South Africa siyabingelela kuphi nakuphi la nikhona nibukela umduduzo wamkhonazi sivela kwinhlangano ebizwa ngokuthi Ithuleleni Organization ke igama lethu liyasisho lona-ke lithi uthuleleni mangabe ukuthi unenkinga khuluma ngenhloso yokuthi usizakale ukwazi nokuthola usizo ungaze ugcine mhlawumbe usuwenza izinto ezirong ngoba mhlawumbe uzibona ngazothi uwedwa kuleyo nkinga ke okuyona. Namhlanje ke udaba esingalo ke inkinga ye-GBV efesene nabantu besilisa ngane zakwethu egcina mhlawumbe umuntu singaze imenze ukuthi ke athathe isinqumo esibi mhlawumbe sokukhipha umphefumulo womuntu ngoba ezibona ukuthi uhlukumezekile mhlawumbe ufuna ukuyibuyisela kanti ke lokho okuyinto ke lokho engekho emthethweni noma ngabe isiphi isimo kuyadluleka kusona empilweni mangabe ukuthi uqhuzukile. Namhlanje kudaba esingaloka sinodaba likamfethu osinana estudio osithintile nehlobo zakhe nabangani basithinta ukuthi bacela simlekelele simnikeze ke indlebe azokwazi ukubhodla inkinga abhekene nayo phezu-ke kwe-voice note ke asisendele yona okuyi-voice note ke ebuhlungu esizwe sabona ukuthi cha la asisuke ngempela njengenhlangano Ithuleleni sikwazi ukuthi ke umfethu simnike i-platform nokuthi simlekelele akwazi ukuthola usizo ke ne-voice note nansi ke nizoyizwela kuyona ukuthi ithini. Kodwa ke umnewethu nangokhona la kunjani mnewethu? Hayi ngiyancenga ninjani? Siyaphila mfethu. Igama ngumduduzi mina. Hayi mina ngumlungisi igama lami. Wakaba? WakaMasondo. Masondo. Yebo. Mina sesixoxile nawe off camera but ke umuntu angakubona ngazuthi nje u-strong mehlanga nawe noma eTexini ngephi but kuma sehleli nawe uyabona ukuthi ndoda ngisho inyembezi igcwele amehlo. Kwenzakalani bafu? Ngingasho ukuthi nginikelela mhlambe bengamele nginikele khona ekutheni ukuthi kunomuntu ade ngihlekisana naye umuntu wesimame for iminyaka emithathu. Kule minyaka emithathu ngimthole nje nami kuyahlangana ukuhlangana kuthandwane indlela ukuhlangana ngayo. Yes. Mina kwakuDecember ngihlangana ku-2022 kulo nyaka lo 2022 shothi abe nenkinga agcine emove esehlala nami ngoba usisi lo bengithandana naye bewumuntu engazuthi uyahlukumezeka kubo isikhathi esiningi. Yena lo? Yebo lo wesifazane engazuthi akahlalisekile kahle. Kukhona vele ama chat nginawo izinto eziningi ingxoxo zami eziningi nayo izisakhona ezinye zazo. Yabo wangitshela ukuthi kuba akahlalisekile kahle. Hayi ngishuthi agcine ngivakashela mefika ekhaya lami umndeni wami umbona nami ngi-introduce ekhaya bamthanda usisi ugcine kuphetha ukuthi hayi agcine bangakumina. Nawe bonke ngivukile la. Umuntu obika usizi yabo nje into ejulile edabukisa ngempela ukuthi kuyaphetha. Kuwe lo nyanga leyo bathe ekhaya ayi yazini sicela ukuthi lo muntu lo siyamamukela thina sibona kuyintombazane e-right. Siyabona. Akanangane? Ingane ke yavela ukuthi unengane sesithe ukuphusha mhlawumbe bese sasesinenyanga. Azangasho nengane? Azangasho nje kusaqala. Ayizange noma ifike itopic enjengaleyo phela manje saqala nishelana ukuthi nawo uveze okuphethe amakhadi akho naveza wakho nokuthi mina. Azange. Umuntu nje engazuthi kubo kusanda kushona ngazi ugogo wakhe noma into kanjani. So lokho kade emthanda labasesele nababantu engazuthi abamthandisisi kahle. Okay. Ngazuthi nakhona khona imali yabo umuntu okuxoxela izinto kuyashesha ngathi khona imali emphumele bafuna ungibuyala ekhaya kumele ngihambe lapho yabo. Kushuthi before kushaya uNew Year afike avetana angisurprise nje afike nengane ke ingane yakhe yomfana. Yayinezinyanga I think ayina 9 months le ngane lana. Ayina 9 months ngoba nje ikhule nayazi ukuthi mina ngubaba wayo. Mana mnewethu. Ufika nengane ephathwayo? Yes, wafika nengane ephathwayo. Usina kahle ngane nithandana nona? Bese kunenyanga. Ya kwasekunenyanga. Wafika nengane sekuzoba uNew kanje. Uqoma emva kwesikhathi singana noma eshayela wena? Ko November 2022 December sasithandana. Wafika na ngoDecember. All right. Ya then mefika na kuwona lo December wayemncane nje ngempela futhi nje kusabomvu. Yabo. Hayi ngithatha ingane ngiyamukele ngijabulele futhi ngabe nankinga. Mase ngiyinika abasekhaya. Hlale phansi sixoxe naye ithini indaba. Uma ngitshela indaba yengane ayi baba wengane namsekho washona. Amukho baba wengane emhlabeni namsekho washona. Engazi ukuthi uhamba ngesimo sesikhali so
ingane nje yena obhekene nayo plus futhi kubo ngethi mina ngazi lesi story sokuthi kubo akazwani namuntu kuba bamthandisisi ngiyibona lo mthwalo lo ukuthi lo muntu uthole kanzima wathi ubesaba umtshela indaba yengane kanjani ekhaya ngibabikele nangu lo muntu engilethele ingane kanje bathi ekhaya ayikulungile ngoba usezwafika ngoba babemuthanda ngalendlela lemangisayo ekwamukelekeni kwami le ngane ayigcine ihlala lapha ekhaya ngihlala nayo endlini yami siyahlala uphela unyaka gelekeqe kuze unyaka wesibili lo nyaka lo umufika so 2023 akhulelwe ke manje usemithi ethi eyami ingane yami naye mase sithole wethu umntwana ko umfana naye masithola umfana wathi mina soon as eba pregnant nje ngaqala ngondla ngoba ikhona lo clip le ivideo la ubethanda ukungitshengisa ama proof ezinto umezenza njengakho lokuthi nje bade esakhulelwe ngo2023 the time akhulelwe wayengitshengisa yonke into from ama scans akhona lo ma video lawo ejeveza ukuthi nathi ingane yakho ngenenyanga engaka nokuthi so kuyikhulumela yena lapho khona ne-ID number yakhe yonke into usuke ibiza yena kula maphepha then ngithathe lo video ayingigcina yabo kwa manje unokuthi ke njoba nje ekhulelwe sengamkelile ukuthi ukhulelwe mina ngiyondla ngithi unomkhubo okuhamba ke manje aye kubo athi ngoba mina angikhokhile ngoba ngivelanga kubo bayamfuna back ngikudleke na mina ngibe nalo guilt ukuthi njengomuntu wesintu ukuthi angimdedele senihlala nezingane ezothola egcekeni ekhaya okay lo mfana lo oqala senje usenonyaka nje sihlala naye ekhaya ngisho konke usondla ingane ezo2 manje la yes nanaye yeah okay leyo ukuthi useyafunakala ekhaya iqhamuka labade bengasamfuni ekhaya zebaleka isiqhamuka kanjani manje leyo nto iqhamuka after eselontuzile esezelele umfana wami lo esibe naye athi na ayazini ekhaya bangifuna kuzomela ukuthi ngibe sekhaya lensuku lezi yabo ayimi lo ngifaka imali nama transactions yakhona ihistory imali yonke lo nto kwenza bengondla monthly ama slips yonke ekhona ngishawa umoya phansi ngisho umoya ngithi hayi kuba vela ngoveli kanti angibuzange la ngene njengoba mina ngibhizi ngifaka nemali lo muntu uhlala nendoda la ehlala khona ngiyondla futhi angazi nanaye indoda ofika wayifuhleka nezingane lezi uthi ke manje awuthi ngize nayo ngene kuyona njengoba mina sezele ngoba sasisa Eddington ngamhambisa mina ngakwanjiswa yimina eEddington ngamshiya eEddington mangimshiya eEddington ngamtholi for 2 days efonini ngimthole akhulumini esezalileke yabo uma esezalile ayangitshena ila asho khona athi kuzomela ahambe ekhaya kubo ngoba mina ngoveli kubo bathi kubo kumele ngizohlawula ofisho ukuthi kwangangena inkinga nalokho ahambe kubo ke kulidlule nje isonto ngempela abathi mina yazi la ekhaya ngihlalisekile kahle ngicela ukuza lapho isakhona futhi lo message ethi ngihlalisekile kahle ngicela uzongilanda injalo nje lo message exactly phinde futhi ngimlande ngimbuse ngimlethele ngihlala khona mangihlala naye uhlala naye nje like u5 days aphina ngitshela ukuthi ubuyela kuba yabo angitshela ukuthi ingane idinga lesi ingane idinga lokho angikabi nankinga kusho ukuthi lo 3 months kuze kube 3 months nje athi ukuphi usenza njani manje usefika ngokuvakasha ngoba phela ngikhokhanga ngizenge ngihlawule kuphi yabo athi ngiyasakwazi ukuhlala nami ngoba manje useno lontuza kuzomela ngifike ngizokhokha njalo kuphi and futhi usenengane manje engimele ukuthi ngiyenzele izinto hayi ngingabi nankinga kwamanje ke u2024 wonke nje siphila lo mpilo ukuthi ufike ekhaya uyavakasha uyahamba kuze kube kushaya uJune last year uJune engimtshene ngithi sengikhathele le ndaba ukuthi njalo mengifuna ubona ingane uvedana ungitshene ukuthi kini bayathetha ngivela nini kanti kini yabo obani bakini ngibazi ngebhadi ngazi umuntu oyedwa kubo ngazi usisi wakhe nje ongaphansi kuyena wamkhonjiswa yena yebo ngamtshela so uyena ngabonana sethombeni kodwa nje isikhathi esiningi ubehleze ngitshena ukuthi ekhaya this bakuhlaza abantu basekhaya bayila abantu laba abakuhlaza wena nje ekhaya kuzomela ufuse uzokhokha nje uhlisa umoya lesikhathi nihleli naso kuze kufike ukuthi uyabeletha ingane after ekhulelwe kuze kufike ukuthi ingane iyazalwa
Uyakwazi ukubona usuka ubona kubo? Yebo ngayengayo. Ngangihamba naye. Okay. Sasiyolanda umshini because wayelanda into zakhe nje yabo lokethu usakancane kancane. Angitshela ngathi ufuna ukulanda ukuthi mhlawumbe ngihlanganisa imoto sihambe soyilanda izinto enanda. Besiya nje nge 2 times kubo. Ume ngaphandle? Ya bengangena ekhlobo. Okay. Nje kude. So last year June ngenjani ngikhathala kulontuzo lento okufaka imali engane ukuthi angiyiboni. Mase ngimile engayifaka imali kuze kushaye uAugust ngoAugust abuye. Angitshela ukuthi kubo kuyathethwa ingane iyagula manje ngihlawulile. Yabo. Manje ngibukuphi sonke lesi sikhathi njengoba ade ngakutholi. Awakwazi ungifune lutho nje sonke lesi sikhathi bengokufuna kanjani ingane ubwazi ukuthi sinengane. Mina ngikhathele ucela ingane njalo. Ingane ngibona ngemali kuwena. Ingane ngibona ngemali. Ngicela ingane ukuthi nje ungilethele wena ngenzele yonke into. Ngihambe nginakini ngiyovela. Ngiyohlawulela ingane le. Hayi angithambise ukuthi unolimi lo muntu osimama. Ngiphinde ngifake futhi imali. Unolimi noma ukubamba kahle. Hayi. Manipulative. Manipulative lo muntu. Khona phela amadoda athandiswa ukuthi masebeke esifubeni level athapha indoda. Hayi ukuthi mina yabo ngathini. After sebule kona lo June lo last year. Ngangivele ngingasathembisisi ngoba lento yakubo njalo abantu bawu bangibazi. Lapho ngibilangazelela ukwenza lokho but angibabona. Angijimisa abantu bokubo bakuhlaza njengoba nje bengafuni yena how much more mina ke. Yabo. Okay, kuleso sikhathi ke leso ahamba athubuyela kubo usefikile ekhaya ngamnika imali abuyele kubo futhi. Mebuyela kubo ke kimi ngicela ukushaya video call nengane ave ngikhumbula. Meshaya video call awu nansi lo ntuza la iring isandla lesakhulumaza ngibuze yabani iring loyifakile. Athi ring hayi wenzela ukuthi engashelwa ngoba usanda kuba nengane. Yabo. Ngimtshela ngithandisisa indaba iring. Athi yena hayi iring yami nje le ngenza ukuthi ngingashelwa ngayo. The following day siyachatha nami sengicela izithombe zengane. Ofusho ukuthi mengisendele izithombe mina igama lami ngijwa ngumlungisi. Angazi noma ngivumelekile usho igama lomlisa lwangibiza ngalo. Ungalisho yasimazi phela umlisa thina. Ulontuzo umlisa umluleki. Okay. Ya mina ngijwa ngumlu. Amagama cisha afana. Yes acisha afana. Qaleni. Kodwa akakaze usisi lo ayenze le mistake angibize ngomluleki before. So uma ngisendela izithombe kuWhatsApp ziscreenshotiwe ngalendlela ukuthi sending to umluleki. Kimi uba umluleki yabo. Lo ma chat akhona uzowabona. Athi ayumluleki ulo ubhuti wami futhi kwenzeka imistake angazi kanjani yabo lento vele kuzula ikhanda same time ngithi hayibo yabo angidlulise lonto kodwa ngiyaqhubeka ngimtshela ngithi lento angithandanga ukuthi ungibize ngalo muntu engamazi athi akwenzeke iphutha yabo kubo day 3 day 3 na still manje siza ngaleyo futhi ukuthi hayi mengithi good night athina ulale kahle umluleki aphunya ukulimuke lapho kimi na wena kwenze njani ungibize ngomluleki athi hayibo umlungu njalo ncesa yabo ayilana ke waqala khona yonke into yaba upside down wangitshengisa khona iside lakhe ukuthi umuntu onjani ngoba lezo ikhadi le waye guarantee 100% sure ukuthi umluleki umfana kubo sinisikhatha bayakhohla kwathi umluleki wakubo walomfana wakhe lwafika naye ingane yakhe lokuqala shothi uchatha nomfana wendoda ya yena makunjalo wachaze kanjalo istory engabona ukuthi angikho safe angedwa la kuyacaca nje ukuthi angedwa ngoba lo mluleki lo uhleze ephambanisa ngasonke isikhathi so ngishaya research ngizama ukuthola ukuthi ukhona yini umluleki yabo kube khona engibatholayo abaconfirmayo ukuthi hayi umluleki into akekho umluleki kubo akekho nje akaza abakhona awuswenze research ngale ngakubo ya mina abantu ya nje singabuza nje nabamaziyo ngoba bakhona abantu azwana nabo nami ngibaziyo njengamanje until this day okay yabo abangitshena bathi akho umluleki nje udlala ngawe nje 100% yabo kusho ukuthi singakwazi ukuthola igap ngoAugust lo siphuma kona eCaveta nekushono yabo mekushona kangabe sakwazi ukuthi lento sidingide ngoba wayengcinezelo lokuthi ngizifuna ukufika lapho sikhuluma indaba yalomfana lo mluleki ngibize ngayo
ngifuna simfonele umuzwe yabo uma efika ngomncwabo hayi ngingayinaki lonto ngavele nginqona umsindo yabo ukuthi ngawuphakamisa umoya hayi udlula umncwabo kwamnandi yazi ngicotha wathi ukuphela umncwabo wami ekuseni kakhulu wami ekuseni nje engazi uthi umuntu obiziwe kuba angisazi kodwa kuyinto ephuthumayo kanti wayingayi kubo uma sengithola weya kulomluleki lo yabo weya kulomluleki lo mina sengizwile ngabantu kwanakhona angazi ngaye umlisa mina angimazi nokumazi yabo so engibona lento ngidlwa agast ngimdube ukumduba kwami ngangiphuma kuyena ngahlahla ngikhuluma eqiniso ngoba ngaleso sikhathi lento ibisingiphazamisa ngisho emsebenzini ukuthi phela umfotsholo umuntu kumuntu nami egcinene ngiyimizwa ngashayeka ngale insolo lezi ezincane yabo zangishaya lento yaqala ngiphazamisa emsebenzini kwamanje lo muntu umuntu engamazi ukuthi uphila nhlobo lempilo then ngadecide ukuthi okay angisukumeke manje angihambe ngiye family advocate family court le lapha eBridge City ngizama ukuthola i-child access because lo muntu uphila impilo engayiqondi isikhathi esiningi ubuyathula kanti ngizokuthi uqashile at the same time mina bengazi ukuthi isikhathi esiningi usuke yakubo kanti uqashile so lapha emqashweni le ebehleli khona ubehlala nomunye umfana kusho ukuthi besibathathu kahle awu ya besibathathu okay angene udabeni nje la njwase ngimdubeni mangigijima i-family court i-family advocate yabo ngihamba lezo zinto ngifuna i-child access at the same time nabo bangiluleka bathi azini siyabona lento usukushayile sicela uthola usizo mentally uzwazi ukuthi uthola ukulekeleleka nasemsebenzini bangizameleke ba contact uSanlamu so ngiyidinga i-therapist konke ekushaya wena nami phela ngicanga ngamandla ami yonke lesikhathi ngingondla ngenza yonke lento awu come December lo esibuya kona manje angithi ingane sengidubile ngiyalo mina la eceleni ngilola ukuthi ngithola i-child access yes ngoba ngiyabona ukuthi ngeke ngikwazi ukushitha inhliziyo yomuntu uthi move on it's fine yabo but ngizama ukugxila enganeni yami ke manje ke abo avela ayibuyele yena ngokuzoba umhla ka29 December umebuya umhla ka29 December abuye afone eshunqa nje ufona ngenamba engingayazi ufona efonini yama umefona athi angikhuluma ithi no baba wengane uphi yabo uyathetha lapho vele umuntu odemanda isikhathi esiningi kwangisho nako no mengikhokha enyangeni since sathandana nje ngihola ngomhla 25 but yabo ngomhla 24 bengibeka into encane enza sure basonke isikhathi yabo ayike nawuke lo angitshela ukuthi isicelo athi ngicela umnikazi wefoni kanti ufona ifoni yama athi uma nangi lofuna ukukhuluma nawe ngithi manje ngifuna engihlanganisa naye after yonke engibize ngalomuntu engingamazi sengibize ngaye kathathu yabo athi ayilento ebalekile nangempela ngizame ukubamba ifoni yabo kodwa mina ngikhulumanga naye umuntu okhuluma naye khona umngane wami oyikhona sibathatha ukuba komngane wami uDumzane akhulume uDumzane athi ngicela ukutshela umnikazi wefoni ukuthi yafuneka ekhaya yaphuthuma abo ayintambama ke ngibuyele kule number phone ngayo le ngoba kuthiwa kuyaphuthuma mangifona kule number le akuyena amukwe nakatholakala ibanjwa bani na ifoni ibanjwa umama othize wase Newtown ka Studla Road lezo ndawo lezo yeah umama lo emengimthola efonini athi ngiba ngikhuluma naye ngithi hayi akuyena uma wengane yami lo nomfundo athi cha kimna uphi yena athi angimazi but ubecela ukufona la kuthina efonini yethu kimi nawo ufone nje kuthiwa ethi ngiyafuneka kube ingane iyagula isimo siyaphuthuma mina ngizokhokha kube ngizohlawula athi umama lo ayi angikwazi ke lokho unomfundo umntana nami uqashile la ekhaya yabo kodwa into eyenzakalayo wafika nengane and uthandana nomfana wami yabo athi uthandana nomfana wami umfana wami uyena ngazi ukuthi yena umastende lapha lo ma wengane esho ukuthi wafika ezoqasha wangabagcina engasakho engasarenti baba nobudlolane nalomlisa lo omncane ukuze access accommodation yathi ukuthi ya so bese thandana naye ke okay yabo mvele nje mina bengivele ngondle ngathi ukuthi lento kade yaqala because umama lo mengimbuza ngithi ma unesikhathi esinganani lamanyala enzeke yabo ngoba phela umuntu uyayibona lengane uthi incane ngicothe wahamba lapha efika lapha emqashweni engane na 5 months
yabo ngithi uma njengoba lengane incane kangaka uyayibona nje ukuthi incane athi mntanami kade ngimbuza lo mntwana ngithi wayapha baba lengane angitshela ukuthi washona Lo futhi nonke niyafa. yabo 2 years back ngithi hayi awuna kanjani athe kuningi nje mntanami ngoba nama conversation nami naye lo mama sakhona izinto ngiyayigcina Yes. athi umama soloku afika umoya ngane yakho la ekhaya hayi umntana masakhiphi ngishishumi siyalamba Hayi. wesilamba le ntombazane ngizona ngale ndlela exakile ngazi ukuthi kwenze ngayenzani ukuthi uwena ubaba walengane la ngicela ufike uzoyilanda ayi nami ngithukele phezulu ke akekho umuntu angatatazeliswa ihlazo ukuze uthi ingane yakho isihambile ibekwa yabo ngicela kumama lo ngisendele location angitshene ukuthi angenze njani athi umana uzohamba nje uze la ekhaya elikhulu then sokuthatha sekuyise kuma wengane yakho la evalelene khona nengane yakho kunomjondolo nje angichazele nje yonke into masuka ke singene ku location ngitshena abantu basekhaya kuthi nayo inkinga kuthiwa uma wengane lo le number sifonele ngayo iyo number yakho le number sifonele ngayo inamba nje eyakubo kandoda yakhe le yasanda kuyithola Mamezala. yabo uma sethu uma ungizala ucela ukukhuluma naye lo mama lo baxoxa ngempela hayi umama ayibika indaba athi isimo sibi la ekhaya sina trauma sasingondliwe lubhona silumfana azange asinike lo sikho nje ku December soku December besiphuma kuwo Futhi sesophethe umayibothi. ya Bamba yonke into eyisente la. yabo lento ushuthi simplanele ekutheni ukuthi athi umama ninto engizoyenza nginganitshengisa mina ngifuna ukwazi ukuthi yimina uthini wathi sambe ke masifika khona afonele futhi uma wengane sesifikile kubo wamfana manje umfana akahlala ekhanga kunemqasho ngaphesha komgaqo mehleli ayafonela uma wengane qale kufanele umfana angayibambe ifoni sifonela uma wengane ke manje ngisenzele ukuthi manje ngidinga yena ukuze ngithathe ingane ngimshiye nomuntu wakhe unomama nawe uyakhala la ubika usizo uyakhala ngempela futhi ukuthi le ntombazane isibulele hayi ngihambe ke afonelwe lo ntombazane athi mina ngiyakwazi ukuza akaphilile esho over the phone hayi ngihluleke ukuyibamba mina ngithi mina ngikasithele kasambe siye khona ngoba akafuni ukuphuma mesiya kayi Semini sebusuku. hayi semini kabhanje Okay. ikhathi 1 ya 1 sambe sesiwele umgaqo sidecide ukuthi sesiyaphi manje siyakhona ngqo le ehleli khona ke masifika uma kamfana atshela umfana athi ungakhulumi lutho labantu bayazi bazeni baze kwingane yabo wona vala umlomo wakho Sinebafica la. ya sesiyafika manje umfana ushuthi uma kamfana usefonile ke aqala phone athi ngiza nabantu lapho kanje ngize babone babuye ngane lapho ungakhulumi lutho ungasho lutho abazile kwena la ngempela sathi sifika ke ngumfana nje segate uyaqhaqhazela vula igate navula igate ameceleni ngiba igama lakho Ayangambiza. Okay mameceleni singeneke thina singena nangu nalo ngempela ngimbona uma wengane yabo kwa before thina siqhamuke lapha ingane zajo zasingane balele ingane le ngithi yami babebeke kwenye room bona babelelene shothi babelelene khona yabo ngoba ingane khona ingane ezincane zakubo mfana lezi zaloku ethu ukuthi ziyo check mayibona ithi hayi bakwenye room bona balele lapha bavalele ingane kwenye room nayo yabo hayi mesifika ke lapha yena ngempela kunjalo mina ngimfuna into eyodwa yami ngifika nami sengidiniwe ngeke ngadina kulesinyokotho leso ngifuna ingane yami la ngifuna yonke into engayikhipha yaqhamuka ephaketheni lami yabona cele konke ngokwamakhi athi ingane yakhe ayikhombe nje kanje shayiphansi ngithathe ngifune konke nje ingubo zami ingubo ezokugqoka into zengane kwasanje athengwe yimina yabo ngoba ngagcina ngithe ngisho umshini lo inebulizer umshini wokuphefumula ngoba ingane ubethanda ukuhamba njalo ngoMonday ingane ayise ePhoenix ngona nami ngawabona ama results kuthiwa ingane iyagula ine pneumonia ne asthma ichronic kulezo zifo lezo Okay. then nami ngathatha amagxathu ukuthi angizama ukuthola umshini uhlambe kumsizi yabona ngoba ase ngilova kakhulu nasemsebenzini ngiloviswe le ndaba okugula kwengane ubethanda ingane uthi uyafuneka ekhaya ingane yakho
thathola o-break ngiye mhlawumbe nasemqashweni leqo usikade ehambe eqasha kodwa kuloko kwasenanda ngeze ngimfice lapha ilanga sengidube khona ngingasenawo umdlandla ukuthi ngixhumanise naye yabo ngithathe-ke ingane ngibuye nayo-ke kulesidlidli nje lesi yabo ngibuye nayo ingane ngihambe nayo ngekhaya in the very same day ntambama wabuya namaphoyisa babuya namaphoyisa athi uzolanda ingane ngenqaba ukunikeza ingane amaphoyisa ambuze ubabuya le ngane le athi ya ubaba wengane kuthiwa-ke sisi hamba kusasa uye enkantolo uyongivulela icala mhlawumbe lithize kodwa nje ingane le ayikho esingangena lo ngisandaba yini nobabili ngesikwazi ukuyingena le ndaba yini yabo ngoba manje lesisi uyasibhedela amaphoyisa besuka mase ngidonsa iy'ncwadi before amaphoyisa ehambe ngakhona iy'ncwadi engayikhipha ikhona incwadi lethiwa isaphwina noma isaphwina yes aphinde senkantolo yes ngakhipha noma ayi-3 because angithi kulesi sikhathi lesi kwenzeka yonke lento leyalo mfana lo njengoba ngiya laphana vele sengine-child access engivulile ngoDisemba njengoba ngisho ukuthi ngaqala i-preset kwangenzela ukuthi ngibona ingane ngikhohlwe nje uyena so bengimsendela-ke iy'ncwadi-ke incwadi singakhulumisani ngimsendele ukuze ayibone futhi aresponde la ku-Facebook asho ukuthi ngitholile incwadi ngiyayibona sohlangana khona enkantolo lapho yabo kulolu suku la ebuye khona amaphoyisa ngimtshela futhi same day mina hamba uhamba ungibopha ngikhipha amasaphwina amaphoyisa amtshela athi why sisunga attend ngoba phela uyasho ukuthi lo muntu lo babuye ngane at the same time ufuna ondle futhi pho indaba unga attend athi awuyazi yena washo kwacima kanjani hayi iphele lapho-ke indaba ngakusasa mina ngivuke ngiye kuma-social worker sekuwumhla ka-4 January ngivuke 4 or 3 lapho ngivuke ngiye kwama-social worker bengeke kwama-social worker ngifike ngibachazela udaba lami ukuthi nginoma wengane ongihluphayo kanje kwasho kwacima ngimfice kwisimo esikanje so njengoba sinengane bengathanda ukuthi ngithole ukululeka ukuthi yini indlela esingayenza ukuthi sibambisane ngengane nawe lo sisi lo kwamanje impilo ayiphilayo abo ayikho right uhlala nendoda nami ngiyondlela at the same time nakatholakali nakubo akatholakali mesiya kubo ke sesithola isaphwina leya sama namaphoyisa kuthiwa kade ahamba kubo yabo akatholakali ekhaya la okuthiwa bahlaza abantu bakhona yes yabo kodwa yabo uma efika enkantolo e-precis nje i-family advocacy nako social worker yes uhleze lo ntuzo ukhipha i-address eyodwa isuke ibiza khona lapha na ohlange kubo ibo yabo akaze nje ayibize ni-address okay yes ilo bamsayiniseka amaphoyisa-ke indaba yesaphwina le the time ezofuna ingane athi sayine lento le yabo kwamanje uyafuneka bosi babuye ngane uyayilwela ingane yakhe uyayidinga wona waye wenza kanje athi hawu yena washo kwacima kuleso sikhathi leso-ke ingane njengoba nginqaba nayo ngibuyele aze sahlangana ngenhlanhla-ke enkantolo sahlangana ngephutha nje yabo ngiye lokunye indaba yamengane nawe navela qhamuke uma eqhamuka washo ukuthi uzovula ngazi icala lani noma angazi la lento ezoyivula uvulela wena ya kodwa khona into ayizoyivula ngazi uzoyivula ukuthini sisale sesihlanganiswa lapho-ke mase kuthiwa ayazi sasihlanganisa mesihlanganiswa ngoba sasingekho enkantolo ngqo sasikila obviously la ngawushaya urecording efonini ngenzela ukurecording ngoba ngiyamazi umuntu ophiwe unolimi yabo uma sibuza kusisi I think wakandlovu asibuza athi ilo sisi ingane ningathanda ukwenza i-DNA nobhuti ngoba lento yeni ngiyabothi inkulu anqapha mina ngivuma ukuthi ngiyacela ukwenza i-DNA lonto it's all on record ikhona athi nasikho isidingo sokwenza i-DNA lo ubaleke lo ondla ingane ingakho sengabe ngaze ngoqasha wangifica la ngifice khona ngimtshene ngithi mina ngikufica nendoda lapha ofika ukuthi mina bengikondla bengazi ukuthi mina sekhaya yeah athi nayi bo lwamfana lwana umfana engamqasha ukuthi angigundele amagceke umfana engamqasha nje umfana umuntu emqashweni umuntu odla ama drugs ngizomenzana umuntu odla ama drugs mina
ngizomenzani yabo nje angibikele lokho athi ukuthi abantu bayanginyanya lapho yabo kuningi nje nami ngisafrazekile lento ngiyadigesta kunzima ukuyamkela bengiyiqala into nje ibumbe ibisisindo ngalendlela le exakile yabo uma ngincenga ke kulozo insuku lezo ayi mina abo into ade ngifuna uthola usizo kulona nje ingane yami naye uthi aphume ke because ngamtshela ngisho enkantolo ngathi ngiyacela ukuthi mawuthi kukhona indlela sisizakala ukuthi kube khona indlela singasayina khona mhlawumbe ukuthi ingane sibonana kanjani athi na asikisidingo salokho uyazi lokuthi ingane yakhe. Okay, ku-DNA gcine kwenzakaleni? Ku-DNA ngoba ke ijike iphinda ngathi ngihambe enkantolo enkantolo yagcina imdeny nayo ukuthi ngimnikeze ngane that day that engingafuna DNA. Kwaphoqa ukuthi ingane ngihamba nayo ingane bengihamba nayo wathi inkantolo ayimiyekele ngoba uyavuma ukuthi ubabuwa ingane asiyamniyeka ukuthi uhamba nayo angilandele ngalo day uma ngilandela angincinge ngalendlela ukuthi langaphandle angincenge lapha neBritish yonke into nje usushayekile vele record uma ngincenga agcina ngithenga ingubo zengane mina ngibuyele ekhaya uma ebuye awabuye naye eze kumina naye azongincenga uyayifuna ingane uncinga ekhaya. Yes. Iphi ingane le yokuqala? Lokuqala uyihambisile uthi uyihambise kubo kwayo. Ngisho khona. Ya kubo kwayo ingane. Okay, wabuya kweza kwena ekhaya? Yes, wabuza ekhaya nje uzongincenga ezongicengela ingane. Nami ngibonze ngifuna ngibuyele emsebenzini ngoba ngase ngihlala isonto lonke ngenxa le yonke nje le mess ngase ngihlala isonto lonke. Engabo ufuna ngibuyele emsebenzini engamthemba ngambuyisela ingane. Kanti ngayigcina ke la. Mana. Yini walala kade ezocela ingane? Wafika sekuyintambama. Walala. Yes. Numbered. Ngathina mina yazi uyayazi ungabazi numbered. Yeah. Usuvuke ekseni usuvuma uthi uyamnika ingane? Yena angivumi induku. Angivumi induku ukuthi ya lo. Okay, ngibuza lesi abafethu ngoba ngifanele abafethu basifune because akekho umuntu ongathi master especially into zomjolo nasezinkingeni zomjolo mangabe usuvelile. But ke kuma script eBhayibheli kunobaba lokho ekhulunywa ngaye lapho ekhona uthi ubani uSamson lo ebhekene noDelilah into njengalezi yabo ukuthi uSamson yathi wayebhekene namaFilistiya ukuthi ngempela ngithi yabo but ke kunale part eyayifika ikwazi ukuthi ma esedilala wekwazi ukuthi ngiyabo ngibona ngathi ngibuka nelembe la yabo ilembe leli season 2 inkosi yakamthetho lenkosi ebiyaziwa ukuthi inamandla ngempela lapha ngithi yabo but ke le yantombazane ekhishwe lapha kaNdwandwe nina mzulwana abaleka nenkomo zikaShaka nina inendawo ekwazi ukuthi imisi imthintekene umthetho agoba thambe yabo. So that's why ngikubuza bafa ngithi yabo akulona ihlazo sonke sinama weak point ethu yabo. But ke ngizama ukukhombisa ukuthi mhlambe we can learn something ukuthi kunabantu abagude kumanipulate abantu nokusebenzisa kusesikhathi imizimba yabo ngithi yabo. Yes. Ukwazi ukuthi nawe ugcine uba soft ngithi yabo ukwazi ukuthi urelease. No ngaqhubeka mfethu wamnika ingane. Good point. Yeah, ngoba njalo the next day nami ngibofuna ngibuyele emsebenzini angithenge ngathengeka lapha ngazi kanjani yabo ngalutheka ngavuma kamnandi ngimnikeza ingane futhi yabo kwadlula 2 days ke lapho uba manje uMarch yes this year makudlula 2 days athi ingane iyagula kancane nje yabo njalo ukaqhambe ngoba vele ngazi ukuthi ingane chronic ku-asthma nakunyemoya yabo ngicela ukuthi bandla ufake imali yabo uqhamba ngoFacebook ke lapho kimi uqhamuka sonke lesi sikhathi lesi asingicela uphuthume kuyashesha yabo lonto kimi ufonelwa lapha athi angifonele indawo yabo kimi ayingeke mfethu ukuphi njengamanje athi usemqashweni okay fine athi yena ngize lapho mina bengakuthandi ukuya lapho ngoba ngiyolanda ingane kodwa uthi ngiphindele khona kaningi ingazi bengavumi wahamba angiyanga nje inhloko yabo ngoba ngamtshela into eyiwathi mina sihlangana eBritish City ngoba umuntu kanje bengasamthembi ekutheni ukuthi
khona mhlawumbe into lo angasayiplan ngoba ngimbambe elelene nendoda. Le athi idla ama-drugs. Yes. Yabo kumina phela isitori uyashintsha. Yabo kumina isitori uyashintsha athi hayi umfana nje omdlwembe lo kanje kanje and uyayibona nawe lento lo yazasho njalo. Okay. Then mina ngichitheke ukuthi ngifaka imali. Aqaleke lapha ngisendela ama message athi yabo lo ma message akhona nje ngoba nabameli bayawazi izinto ezisubmit zama attachments lezinto kuzobe ungenina kuphela enizobe nizazi into commission nje kahle. Okay. Kulo angisho athi yena uyahluleka ukukhulisa lengane mekuthi angithandi mina ukuyondla njengoba igula manje uzonyamalala empilweni yami ayibulale yena yabo angisendele esinye isithombe ke nje ingane igcwele amafinyila yabo ngithuke ngibona ukuthi hayibo ukuthi njani yabo uNkulunkulu angijezisa lengane ngoba ngizama ukumqhelisa ngiqhelisa intombazane mina kodwa ingane yona ngiyayilwela nge-child access. Hayi kuleso sikhathi leso yabo le ntombazane lwana uthi ungenzele ezinye izinto nje. Can I ask you something? Yes. The time ingane sikuwena, why didn't you make a DNA test? Yabo enkinga yabo ngathini mina ngokwami mina nawe mhlawumbe futhi uma uswabona nama recordings la usumuzwa nama clips yonke into uzoba convinced 100% sure. 100% sure. No producer na emva camera ngane 100% sure. Ukuthi naye ngakholelwa. Ukuthi ingane yakho? Yes. Okay. Uma singikhiphile information enginayo le anginikeza yona. Yabo? Ngibuza because nasenkantolo waso requestile i-DNA test. Yes. And then ikwazi kuhamba gcina ke ingane uyithola iba ngakuwena kulezi insuku yaba ngakuwena. Ukuthi why didn't you make a DNA test by then because you have an opportunity? Kube ngangazi angizoyenza. So angangazi ngasasikhathi but yabonwa ngichaza masuzwe uzoba convinced. Okay, yeah, no, it's fine bro. Hence I was saying ukuthi ngenze example ngemetha ka Delilah. Yes. Yabo futhi he was good on manipulating, yabo. And I understand your position right now ukuthi ke ubhekene nomuntu ube good ukuthi akumanipulate akwazi ukucontrola. Yabo, uyakwazi ukuthi okay mangithe ngathi yabo lento ayifuna uzokwazi ukuthi ayithola. So fast forward ingane ngaba ayakho mina ngokwami mina bengazi ukuthi ingane yami ngoba indaba ukuthi ingane akuyona yami okay isibuyela kulomluleki lo lo manje ke lo okade ehleze ethi wakubo wabathi wakubo wamfana wakhe lo oqala engamfica naye kwengane yakhe kwenzakalani ke manje njoba ebhalile la ku Facebook ethi yena uzogcina izibulali uyahlula ukukhulisa ingane yedwa mina ngifuna ukuyondla yabo ngimtshela ngiyeza mina eBritish anyamalala lezo insuku lezo ke uma nyamalala ngithi ngabona Facebook akuthiwa ushonile ubani shoni manje yena mawengane uthi uyibulele uposta bani ngibona ama friends akhe yabo uthi ushonile nengane uyibulele kuthiwa house banibani sengazi uyibulale ngenxa yomfana yabo qiniso ngakhala khayile ingane yami angishawa uvalo ngathi ayibulo umuntu uyenzile ngazini ingoba ubehleze isho lento suicidal. Angihleki ukushona komuntu ngihleka ke base sengiyabona ukuthi iyapi njengoba uthi afuna uqamba ngawakhala okusho ukuthi wengafile. Yes. Okay ke bapostile ke abangani bakhe. Yeah kupostiwe kuthiwa sibambani ozohamba Rest in peace. Yes ngenxa umfana yabo qale ngakholwa ngitshengisa abangani bami engihleli nabo kusho ukuthi ngise studio ngibatshengise ngikubukani la efonini kuthiwa ayibonga impela mfethu kuthiwa ngayenza lonto lo ngoba ngoJanuary wayenza lonto le time ngimfice nomfana lapha emqashweni trying to commit suicide. Yeah wayenza lo suicide ekhathi ezongincenga nje efika ekhaya ezocela ingane kanqaba nengane wahamba ke emva kwalokho la afuna ukuyibulala khona ke ngoba wathi wadla amaphilisi emarket bamthatha iambulance ayamise eDington ke kwamina ngamnikeza ingane sekuthameswa izo zonke lezo zinto ukuthi lo muntu ubuya ngisho esibhedlela yabo yabo ngamnika ngathi kwaphela ngistile ngazi nokuthi mina kubo umuntu ongahlalisekile kahle ngisana lezo zinto zokuthi mhlawumbe une trauma yabo ngimnikeze but now mfethu you proved
i-life yengane in the risk yabo, Kakhulu. because lo muntu ubusumbonile ukuthi-ke somehow nonengqondo ukuthi abuye acabanga nokuyibulala yabo. So uma udedela ingane iya ngakuyena kusho ukuthi uma ifikele into enjengaleyo nengane ngeke ayidedele yabo. But-ke we learn by mistake yabo. Life goes on, yeah. Ungaqhubeka. Yes. Sengiyangqona kuyena-ke udabalayo nje ngqo. Then-ke kule njobe ekuthiwa uyibulele-ke manje ushonile angithi. Hayi ngitshela uma kwasho ukuthi angithi phela sesaka kubo kwalomfana esake emqashweni zafesa sasingane. Omama sebeyaconnecta vele bona ngasese. Babuzana impilo nje. Yabo hayi nasi sesasala kahle umfana samtshela umfana wala ekhaya ukuthi akahlukane naloma wengane okhohlakele this and that. Yabo kanti inkunzana la ayishonile methume uma kuyolunguzwa lapha kuthiwa ukhona emqashweni uhleli nengane. Yabo emqashweni ukhona kuthiwa right manengane. Ingidide lapho ke lonto leyo. Yabo Enyembe zakho zobala. Zobala mina bengikhayila ingane yami uthi hawo lo muntu agcine eyibulela ngoba kade ayisho lento kusukela last year indaba yokuba suicide kade ayiqala from 2023 2024. Yabo nje uba suicide uphela ngangazi ukuthi mina uhlukumeze kubo. Yes. Ngangithi ngiyenze mhlawumbe lento umese nami kanti nakuba azange ahlukumezeke into engekho nje leyo. Ngithi uma ukuthunela ingane ka-check emqashweni ukhona hayi ngimese ngiyamfonela mina ifuna ngayibambi ngimfonela ngayibambi ngigcine ngimfonela ngenye inamba. Yabo kimi mina kwenze njani ngithi mina iphi ingane yami athi yena iphi ingane. Yabo into oqala ngibuza yona nje leyo athi iphi ingane kimi naye uchaza ukuthini. Yabo athi sesinengane mina nawe manje. Yabo iyona nje into angibuza yona leyo wayeku loudspeaker nje bemuzwa nasendlini ngoba sasithukile phela sazi ukuthi ingane ishonile. Athi sasinengane mina nawe ngithi yazi lento oyenzayo wenze enye into yini into oyenzayo kwenze njani ngawe. Yabo ngizoyichaza ke lento ngoba manje mina ingane ngiyidinga ngizoyithatha kuona athi hayi ngizoyichaza vele ngizoyichaza abevala ifoni. Bevala ifoni ngibuyela lapha ya ngibuyela le eNanda. Mengifika eNanda bangitshela ukuthi uthuthile uhambile kubo. Ushuthi kuphi kubo yilapha ya kubo la eNanda. Ohlange. Yena nje ubela eNewtown. So kuba awuphume umphakathi wakhona. Sikhulume kubiza umunye umama abathi uMamngadi. Lo mama loyo umechazo yena uma wengane yami ukuthi bazana ngokuthi angazi ihlobo sama wakhe kanjani. Mina wangikhohlisa mina wathi uMamngadi wakubo wama wakhe. Kanti uMamngadi umuntu a friend. Yeah. Umuntu uyifake nje. Yes. Yeah. Yabo. Kube khona lo mama, kube khona umndeni ngoba lo mfana lo mfana lo ahlala naye emqashweni. Nabanye ke. Bayichaze ke lento ke akhona ama clips akhona nawo beyichazela ama site lapho. Besho ukuthi ibhudi into eyenzeka la wena wathi uhamba ngalwa day besho ngathi sho ngifike kokuqala. Wathi uhamba kulo msindo khona umunye umndeni wafika emva kwakho. Yabo. Nawo bathi nabo ingane yabo. Yeah. Ngimeno kanjani athi lo sisi umndeni kwafika ugogo nomkhulu abantu abadala bakhulile. Bezofuna umzukulu wabo. Yes. Basebezwile uDomu ngazi ukuthi basebezwile ukuthi khona idlidle sikhona ukuthi ingane nobaba. Ngimina nichaza ukuthini. Yabo bathi sikutshene nje iqiniso. Yabo la kunomunye ubaba ubefika la. Yabo thina sazi ukuthi lo baba lo thina ubesho kodwa bemix abuya athi ugcino baba abuyathi baba ankanyezi ngoba mina ingane mina ngayiqamba unkanyezi. But ingane lapha eNanda yaziwa ngokuthi ugcino. Mana bro. Lo muntu wakho njengoba denihlala naye. Yes. Before akhonsive. Khona ikhathi behamba ngaso anyamale mhlawumbe uthi uyagoduka ekhaya. Yabo indlela behamba ngayo angithi yena ubengasebenzi. Angithi phela wayesebuye uzohlala ekhaya nawe. Bamukele ekhaya. Yes. Nahlala nalengane yakhe afike nayo. Kwaze ke kwamitha lengane le evelayo. Before leso sidlidli yabo athi ukhulele bekukhona ikhathi mhlawumbe lapho beyahambe khona noma bevele full time la ekhaya kwena. Ubebuya ahamba. So mhlawumbe uzovasha weekend angitshengisa ngisathi ekhaya yabo.
ahambe ezoyinsuku lezi aphinde abuye futhi yabo. Ngimina kanjani athi khona umunye umuzi ngaze kadabeka noma kwamakhutha kodwa lezo indawo nje lezo athi ekhaya sesaxoxisana na babone ekhaya ukuthi i-wrong lento abayenza, so manje khona umuzi kumele ngimuvele kuwona engiyohlala kuwona yabo. Angisendele nesithombe sasiblurry nje kwasho ukuthi nami kwavaleka ingqondo angazi kanjani lo muzi angijose kunomuzi ohlala kuwona, so nami ngibuye ngithemba ukuthi kube ngathi kuyabuyiswana yabo. Bekuba njalo nje wangitricka ngalo ndlela ke leyo. Then mengithola kuthiwa ukhona umndeni obufika nalaphana ematendeni ngathi ugogo nomkhulu befika nawo ingane bebeyondla, bese ngithola kuthiwa nabo baqala engokufika lapha engokuhlala laphana. Ngazi ukuthi naye lo ngazi ukuthi lo mjito okhona ungifice sithandana shoot naye usisi lo ngoba mina nami ngibhizi ngezipani ahambe akubo umuntu usho ukuthi nje abahlangane nabo basasebephusha naye yabo. Ngoba khona lesi sikhathi lesi last of last year ngicabangisisa kahle, khona lesi sikhathi lesi la engangicukwa yona le ndaba ukuthi uyahamba uyakubo yabo. Wahamba nje futhi lapha isikhathi ngoba ngicotha kuba inyanga yabo, kwaba inyanga ngicotha labona khona nalo mjita lo ngoba nje indaba yakhe ngangayingeni ila aqala khona ngisengela khona izinto ke sho ukuthi na ingane yakho sho ukuthi ingane egembulwa ngayo yona ingane ebhethini le kufaka udobo baba ondle ebuyiswe iswe ngala nawe ufaka imali njengoba wengane. This is why it was so much ego ukuthi ingane ibuyele ngakuyena. Yes. Sho ukuthi nonke niyatshela ukuthi ingane iyagula faka imali and then bengenza sure ageje. Njengamanje ugcine iphi uThando? Ugcine wenze enye into lesami. Ngoba phela mina sengithola ukuthi okay khona enye ifamily la. Mase mina ngibuze labantu abakhona lo mphakathi lo khona la. Ngimina manje lo anibazi usiba ubalo labo bantu laba bathatha ingane yami. Ngoba mina ngilona ingane yami ngathi ingane eyami angithi. Yonke into engikhuluma nje ngisingane yami. Athi lo omunye umama lo kuthi umama ngathi hayi mina ngikwazi wena kuthiwa wena uyisesheli wena. Yes. Wena uyisesheli uyamshela ngenkani and kade kubalekela wena umfuna ngenkani azathi mama mntanami intombi iningi la ngaphandle uhamba ushele uzoyithola into kumina. It's not about that. Ngidinga nama time mina ngikwazi kodwa thina sazi ukuthi wena ubhuto omshela ngenkani nengane le wayiclaima ngenkani usisi wamfica ekhulelwe wena uthi umesha ingane wayithatha wathi wena hayi wena uzoyithatha ingane washa wacima kanjani. Usazi into enjalo thina sazi ukuthi ingane ke ithatha sekusho lo mama lo othi umama ngathi uthi uyisihlobo ngazi noma wakhe kanjani yabo. Manje sibona na uma uphi ke na uma wengane yabo athi umama lo uthe uyakuphi kanti nomama nane wengiqambela amanga naye futhi ethi ukubo wayemvikela wayikhona kanti lapho yabo. Ngizokutshela kanjani ukuthi ukubo wathi yawo kubo then mase ngiyalandesa ke nami ngiyilenza iqiniso ngijosi le evidence engithi nginayo ngabanikeza nabo ngabandlalela bamangala nababantu ayibo nakho ukuthi ngiveze bese basho bathi azwa khohlakala umuntu yabo. Bayichaza ngendlela bathi besingazi ke thina basazi lo kade efika yabo. Wathi kwaqala wathi ingane idukwile ngathi ingane ilahlekile kanti ingane ithi mase ngithola ithatha umuntu babwana yabo. Mase ngibuke lesixuthi mina sibanga kanti le ngane le kuthiwa hayi futhi wena ke ilo ethathile mase kuba umfanya ke lo ahlala naye emqasho lo ongahlangene indawo nengane yabo. Sho njami nje angondla ngimfakela imali uyayidlela emqashweni nalo mfana lo bahleli nayo lapho lo wathi ukunda amagceke lo ambiza ngoSkhotheni. Yazi South Africa bafethu khona ividiyo nje eyake yavela la noma ngingasanga story sawo sasithini ukuthi kwakusokelephi umculo kaMaskandi owagcina ke eselinyazwa isiqulu labantu. Angazi uma kuthiwa kwakuthinteka indaba yengane phakathi but ke ngizama umajina leso simo sakhe lo mfethu but ngoNkulunkulu wasinda. Nawe ngapha sekuphuma iqulu lomphakathi la yabo. And again you've been labeled njengomuntu ongathi wena ushela ngenkani yabo.
at the same time futhi ufuna nengane angithi yabo lesi story ne-narrative ayitshele lo mama naye siyaziwa umphakathi la impilo yakho yayisisengozini ukuthi ngisho umphakathi nongasenza noma ngabe yini ukubamba angithi yabo asithi for example nje wamfica wathatha ingane wena ukuthi ngithatha ingane yami ngihamba nayo umcabanga ngomphakathi wozokulimaza umphakathi because manje ngasascream athi nange ngithatha ingane yabo sekwazi ukuthi leso seshela ngenkani ukuthi ezinye zezinto angazi mhlawumbe mangabe si-engage sibiza somphakathi ukuthi engathi singake sizame mhlawumbe nathi ukuthi sithole ngempela ukuthi kwenzakalani before you even maybe lay your hands kumuntu yabo because singaze gcine sekulimala abantu ngendlela wrong. Wacishe walimala nezomphakathi wena? Wahleze ngipenda vele njengomuntu omumbi ofuthi ukuthi ngeke ungadina ngeke umoya ungaphakama uzwe izinto ezimbi ngomuntu ubuyitshena ukuthi u-right and ingane nje kakhulu ngiyambona yena bengilwela ingane mina le ngithola ukuthi namhlanje nobaba bayinqwaba bona-ke labantu engikhuluma nabo la nganginabo lapha eNewtown ibona abangitshena ukuthi amagama nama-details ngizomthola kanjani lo befikile bafonele i-boyfriend yakhe le ahlala nemqashweni kufona umndeni okuba lofana kuthiwa awulontuzo awushika ama nesibongo sakhe ubaba lengane lo munye lo ufika wathatha ingane la nefamily yakhe angitshela yabo ngeneke nami ngimbheke online yabo ngisakhona lesixukwini asikohambi ngingene online nangu ingane uyiphethe online yabo ngize kuhlehla inwele inali ibhadi yabo nangu online ngimsendele imessage kusanjalo ngibatshene futhi nabantu lesidlili sayike nangu nje banibona la efonini sengimsendele imessage a reply sengihambile ke labantu sebechaze yonke into nabasho ukuthi hayi koma bayasho nje bathi hayi lana thina ngokubona kwethu la ngathi nidlaliwe nonke umuntu kumele simthathe uma wengane nambe noJack nobathathe mase niyakhokhelana nina ngasese sokusho kusho lo mamngadi lo lo mamngadi lo othe uyihlobo noma wakhe ngivumelana futhi nalokho mina nginankinga nalokho yabo kodwa sengikhala imali zami and into engibangela moyi enga mina into ngaze ezangifakile kule position ukuthi ngifisa ukuyiphindiselela ucabanga izithukuthukhu zami like ama sacrifices wami umuntu ekwenza isilima ngendlela le emanganisayo because usigoqe sonke kagoqe umndeni wonke sonke bamamukele ekhaya bekwaziwa nje ukuthi la muntu stranded akana family yabo. South Africa okunye engithanda ukuthi yabo la ngikuveza learning from ama different cases alethwa abantu la kuthina bazali emakhaya isikhathi esibhekene naso nabantwana ababhekene naso isikhathi okwande kusona imijolo and le mijolo iyona ngempela ebahetha ngalendlela angazi noma mhlambe ungabe ukugqambukela noma mhlambe ngabe ukuzama ukulekelela ukuthi nani bazala ke nisukume nibheke lezinto izingane zenze emijolo ezifaka kuyona noma ingane zo-introduce umuntu nani njengabazali nizame ukubhekisisa ukumlekela ngoba mina ezikanje sengagcina kuphuma ngisho idumbu kanti benikhona nibhekile and again your cycle friends abodadewenu ngithi yabo aba close nomngane nawe nana ngithi yabo ngempela sibhekelane ninodwa yabo because njengoba sebazi abangani bakho ama issues obhekene nawo angithi yabo ngoba kubhlungu kabuzo abangani sebekhuluma phezulu kwebhokisi lapha la ngithi yabo ukuthi hey waye kakhuluma ukuthi njengamanje isikhathi sokuthi sonke sibhekane ngoba sidlula esikhathini sefu elibi if lomjolo yabo eselikhiphe futhi idumbu nelisazoqhubeka likhiphe idumbu yabo njengamanje ivoice note oyisendile le ewasendela umfethu uMandla Chris le voice note nangu usiphephela nxumana ngamsana lebusuku le voice note yabo ngathi uyabona ke la it's between life and death yabo because wawusho ukuthi uzombulala yabo siye sithuke sithwele ndle emakhanda sibabaze ufica mhlawumbe ngabe semosheni ufica umuntu esifazane ebuleka kabuhlungu eshiwe lapho ungazi ukuthi yabo bekwenzekalana ngithi yabo but ke one wonders ukuthi ezimene ezinjengalezi ngoba nawe ubu-argument ukuthi ufuna ukuzibuyisela ngithi yabo hence nathi kuncenga ukuthi imfethu ehlisa umoya zama uthuze sizozama ukulekelela ngithi yabo so
usisi kuyena it is a game this. Kunani nonke nabantu besilisa it is a game yabo kuyena. Kunina nje umdlalo nje nokuthi uyanikhuthuza ngale ngane ekhona ngithi yabo namanje ningazi nokuthi le ngane ekabani amongst yourself ngithi yabo. Unesho ukuthi ingane yakho? Ey, bengineshow mina ola lonke. Manje unesho ukuthi ingane yakho? Hayi manje ayi. Anginayo show. Kodwa wona kade ngifisa ukwenza iDNA. Uzozwa lama clip asekho wawuma sathi asekho isidingo salokho nje. Asekho isidingo lo baleka ukondla this and that. Emsebenzini sasebenza? Ngibe honest nje after emsebenzini ngithi ngihamba ama sessions lawa ama psychologist therapy yabo. Gcina ngathatha ama leave azaphela. Mephela ama leave that's why bazongirelease. So ngene kuphela izinto eziningi ngenxa lento. Ya kubhlungu mfethu yabona ukukhala komuntu wesilisa nje ubukhala nje akumnandi yabo. Indoda ivele nje ithethe inyembezi noma kanjani yabo. And I also heard ukuthi uneleno obuyithathile. Yeah. Kodwa bengithi ngizama ukwakha yabo. Because ngithi ngenzela ukuthi ispace base esincane. Waphela ngithi lo muntu ufike nengane yakhe. Yes. Nayi nale ngane yami le so ngadecide ukuthi ayifune vele ngakhe. Yabo siphila because bese kunamaplan amaningi. Ingane ngibhalile emsebenzini amapolice ikhona ngibhalile into eziningi yabo. Angazi lokho nje ukuthi mina yami ke. Okay. Yabo. Njengamanje ingane kuyena? Ilontuza so yabo manje ingane kuthiwa ayikho la eThekwini. Wathi inkantolo lasimanje bemfonela. Wathi ingane ayikho la eThekwini. Wathi ayikho la ekezela ingane ngaphandle. Angazi ngaphandle uphi. Okay. Yabo. And wabo nje kubhlungu kakhulu. Uzoyibona ivideo le ingane esuke ipeqeka khona. Yabo iphethwa amahlaba. Ngakutshela ukuthi ama sacrifice zami wona ngikhalisa ithuku la ngane bengisukumela bengitatazela kakhulu. Ngikuthiwa isebusuku. Yalapheka mase ngiqeda ukuyilapha nje bekubo 2 days ayithatha athi ekhaya bathetha kumele ngihlale kakhulu akini. Other people are cruel, yes. Sometimes bazenza izinto ezihlasimolisa umzimba yabo abanye uthola ukuthi bafaka ngisho ingane kwiposition yokuthi akwazi ukwenza into afuna ukuyenza. Umuntu mhlawumbe abhonye ingane ikhwehlele iyagula ngenake just ukuthi afuna mhlawumbe ukwenza leyo video azokwazi ukuthi esendele umuntu afuna umsendela yona yabo. Khona nje ivideo yakavela ngicabanga ukuthi abantu abaningi bazokhumbula leyo video yomuntu wesimame owayepithiza ingane ngale ndlela enqamula umoya but ke engayivezile ebusweni neveza ingane ngithi yabo iklinywe ingane ikhala phansi yabo. And that was umuntu wesimame wenza into njengale yabo. So abanye ke but we understand ukuthi mhlawumbe noma phazamiseka ngengqondo ngoba ukukhula ngokwengqondo mina ngikuthanda ngokuthi uyosicotha amaphepha kuphela ngithi yabo. Yeah. Abantu abahlakaniphile abaclean abaqhama babe bahle banemgwaqeni lapha kanti uphazamisekile engqondweni yabo. Yikho lesicelo odokotela bezengqondo because ibona abakwaziyo ukuthi ke balaphe umuntu ngokwengqondo yabo. Yabo. So njengamanje pro wami ulimele bethu kakhulu yabo. And ngiyabonga mina ukuthi ke you shout out ukuthi size sikulekelele yabo. Sinayo team esebenzisana la bakhona odokotela uDecember Mpanza noma Mamkhiza social worker sebenza nabo noSinokwanda Ndeva ngithi yabo ngoba izimo esinyengalezi njengoba sithi nebafethu phakamana besilisa nize sizama ukubangulana lameva singaze kugcine kumoshakala ngoba njengamanje lesimo bosifuna ukusenza ngicabanga ukuthi nawe it's either mhlawumbe ungayithathanga impilo yakho ubuyophela nalo nembeza kuze kube ukuthi kunzima le situation ngifice ngangakholwa yabo. Lapho yonke lento le ngabona ukuthi indlela engasacrifice ngayo ngakwazi ukusuka ngisho kwiposition ebengisebenza kuyona ngathola ipromotion ngokuyikhandla ngenxa yale ngane ngoba bengafuni ukuthi ishizile yabo bengenzela yona zonke into yabo. Nje inyamaleleke kule insuku lezi athi khona ingane ayisekho efuna kule inkantolo ngoba nga report enkantolo ngathi sekwenzeke kanje lo muntu upost ukuthi uyibulele kodwa manje mase ngimfonela ngiyamthola uthi ingane yipi uthi mina ngana ngane nami yabo.
at the same time angithi ngimFacebookile lo muntu uthatha ingane lo ngimbone iphethe ngoba ya lo muntu babwayo ngikhulume ke naye anginikeze inamba sixoxe naye WhatsApp futhi sixoxe naye nje lo mlisa lo ngithi bafuna kunodouble kanje eyamangale la yabo athi yena mina mfethu kade ngangisola ukuthi lengane akuyona bengiba nakho lokho yabo ngimena why buba bekwenza ini athi hayi bengiba nako nje lokho isikhathi esiningi ukuthi ayi what if lengane akuyona yami wayelo engixina ngaloko what if lengane akuyona yami ngamtshena ke iqiniso hayi mina kwenzeka kanje ingane mfethu ya ngamfica emqashweni kanje ngimxoxela sonke isitori njengoba sinjalo nje yathi ngiyakuzwa mase ethi yena mina mfethu ngiyashayela ngishayela ama truck ama long distance ngishayela ama truck ama long distance ukuhlala ngise ePantown ingane isePantown igogo yabo athi ingane ihlala nogogo nomkhulu ngimina mfethu ngimtshela ukuthi nami ngihlala lapha ngimina kanje yabo obuhlungu ukuthi most bazi ukuthi ingane imiza ekhaya ibiza kugogo ogada ingane yabo okay yabo athi naye nalomfethu hayi mina ngikwazi ke lokho mina indaba injalo ke athi lomfethu hayi ngizozama ukuthi ngiyehle ngize lapha ethukeni ngimgqibelo kulento siyilungise ungamtsheli esho mina nami ke labafa ngikhuluma naye since ngamfica nendoda belelene lapha nengane iguli nje yana angivumi ukuthi ngimbheke athi lo mjida ayingeza mfethu angazi uma lo mjida naye yamtraumatize indento ngoba after nje 3 days or 4 wayesomunye umuntu yabo wakhuluma naye ngoba wathi mina lalela ke mfethu asiplane kanje lento sihlangane ngomgqibelo engalindele sami sokwenza itest yonke into then emva lo wasikhokhela ngokwethu yabo hayi nami ngibe nayo lo phuthe at least sowazi ngimtshela sixhaphazeke nawe ndoda la silimele nawe yabo hayi umlisa ke ngimkhulumise nabasekhaya bamtshela ekhaya bathi azini ngoba nina nibancane nobabili sicela ukuthi usinikeze inamba abazali bakho la bakuthiwa ibona abathatha ingane sicela abazali bami ke manje ukuze xhumane abantu abadala ongcono hayi anqabe lo fana athi hayi manje ekhaya hayi yabo nje mhlawumbe sokuthi usabela mhlawumbe nokuphoxeka kubazali yabo ngicabanga nalokho yes ngoba kufanele kube kubili yabo nokuthi mhlawumbe unqaga nengane senokuma-doubt ukuthi akwena yakhe ingane usabela kubazali uzophoxeka yabo hayi wakhuluma kahle nalapho uthi khona ukuthi unqaga nengane washo nawathi mfethu akuhlambe ngiyayigodla ngenkani ngifuna ngithi nami ngisathukile ukuthi hayibo yabo athi yena mina mengizwa ngawe kongazi ukuthi umfana nje oshelayo kanjani yabo khona ubhuti umbangela isicefe uthi nawo umesho lo mshito uthi wayesefuna ukusukuma azamfuna azamthole lo muntu abhekane naye boka uthi yabo le ngane nebaba bangaki le ngane shuthi phela sibawu 3 ngingasho si 3 ngoba naye lo mjida lo engikhuluma naye mina ngibone ephethe ingane esithombeni uthi mina yazi mfethu ngisasisanda kuxabana naye uma wengane lo ngimtshela ukuthi khona ngimbone ephethe ingane mina uba uphethe ingane manje futhi athi hayi khona omunye ube khona wemphethe nambona ambize ngegama lakhe yabona ubungozi la because sekucacile phela ngoba manje nje banonke ni share ingane ucansi benilenza vele olungekho protected yabo yo if kuwukuthi kukhona isifo esikhona yabona ukuthi nonke yeah umlilo weqobulo fortunately kungisizile ngoba ngiyathi ngihamba lama psychologist yabo ngigcine ngilale esibhedlela eish ngoba bese ngishaya bengiba player ngingaboni yeah uzishaya seyimoto mfethu nezandla zami benyakaza bezinyakazelo sinye isikhathi sothi ngiyasebenza ngecomputer ngihluleke ngigcine ngikhishwa kanjalo ke okay bafa njengamanje thina njengothuleleni ikuphi ofisa sekulekelele khona yabona la mina esami isinqumo lesi bengisenzile ngendlela yami leyo kade ngifuna ukwenza lokho uphumthuma uphuthu okuphekiswa abantu abaningi ya manje ngiyafana nje ngomuntu ofile hayi mfethu ngiyafana nje ngomuntu oboshiwe nje baningi abantu besimame phela ngaphandle aba serious nabahle futhi
yazi ukuthi lona wasathanda nginalo luphelile wasalona yera ngenqamuntu esifazane ayingeke lana ku too much la ngabo ngoba nakhona yazi ukuthi lengane le ayaziyo kuba ntombazana ngqo ngile kuba ntombazane before ngifike kuba ntombazane umchida lo ingane kuyena athi uyeza ngithi athi usezoza kudlule nje 2 days 3 days athi mina nangu bengibhaza eshweni mawengane athi nange ngibhaza ngibona uthini athi hayi ngifuna imali yokwenza ama CV ngimtshenge mina ngeke akho CV la uhlala nendoda lo ngimfice nendoda yabo shudlo mfethu wahluleke kuyibamba ngokubona kwami ngoba ngobothi wamtshena ngoba wabuya lo mfethu sethi mina ayi sengizwile ngawe mfethu kwasho kwacima hayibona agcine ededela amabhomu amathreat yabo lo mina usukhulumile naye athi hayi sengiyazi mina yabo okay ngimina mfethu utheni unakena wathini athi ayazini njengoba lapha enkantolo libambe lingashoni yabo ngabona ukuthi siyonakeleke ngavala ifoni ngiphinda ngakhuluma naye ngaphuma ngena kanjalo ke okay njengamanje awukakazi ufuna sikulela kephi whatever usizo engaqhamuka nalo mina bengalithokozela okay yabo ngoba usisi lo wenze njani angithi njengoba ingane ingaze kuthiwa ayikho la KZN mina ngibhizi ngiyayifona phela ngiyafona lapha ngiyabuza ukuthi ingane ikhona and uyazi ukuthi ngizomfica lapha khona lehle khona ngithi mengiye kwebhekile wavula i-protection order kune protection order khona nje manje eBrexit yeah against mina protection order ithi protection order ngafika kubo ngakhipha ibhamu ngakhomba umndeni wakhe ngakhomba ugogo wakhe ngakhomba nje osisi bakhona ngebhamu ofuthi usilapho lo day awushoyo lo day la engangembisa khona esaphwini ngenxa ukuthi aka-attend ngantolo esaphwini uma uyihambisa sekuwena ngithi namaphoyisa uma ngifika laphana kodwa kubo ngafica nje umndeni o-right futhi ngathi ukhona usibanibani kwathiwa akekho ngathi nazi iy'ndaba zakhe engiphathele mamangane awunine ngane naye kuthiwa siyazi kube singazi ukuthi unengane asikwazi lokho la ekhaya kade ahamba ngibe nenkantolo yabo nje yonke inkantolo sazi lento namaphoyisa sazi le-address le okay ngicela siyibambe la le ngixoxa yethu ngoba ngizafisa ukuthi ibe no part 2 because empilweni yakho thina njengothuleleni we need ukuthi to join up hands with you sihambe nawe mfowethu ukuze sikwazi ukudlulisa kuleli ithunzi ohamba ngaphansi kwalo njengamanje njengoba oveza nokuthi nje ngisho uthando alisekho kuwena yabo usamncane mfowethu usawumuntu omusha kufanele asilwele ukuthi thina la kathweleni ithi sihlukana nawe ube nawe ubone ukuthi amagama komba ubani bafa umlungisi ubuyile kuwena lo ongasekhona njengamanje yabo ngiphinde ngiveze nansi into engithusayo kuma protection order akhishwe indlela akhishwa ngayo ngoba umuntu esefile ezokhuluma kukhulumayo ubafu uveza ukuthi thiwa wafika nezibhamu ekhaya wabakhomba ngezibhamu yabo ofishi ke asikwazi lokho noma manga noma iqiniso but uma kuhamanga imagine leyo nto leyo ifika kubafu nezakhe yabo because amaphosa njengamanje uyabona ukuthi direction abhekwe njenge ukuthi achannela yonke into ewubugebengu nephambene nomthetho isikhathini samanje njengomuntu wena osuwakho le-protection order ukuthi ufike nezibhamu noma isibhamu afike wakhomba abantu ekhaya imagine le nto leyo ifika kubantu ngalinganisa abanjenge-NIO akukho right sekuthiwa nezibhamu nekhaya ngithi yabo yebo bethiwa abantu abaningi besukumelile kwathiwa lento isibucayi ngalendlela ukuthi nawe since wazi information e-wrong nawe siyakubona usuyinikele ekutheni ukuthi kwenze noma yini ngoba ayibona zayifunakala she bafika nje befuthi i-protection order kwathiwa wena sizola nesibhamu la siphi isibhamu masiphi mesingayifuni i-protection order le bhala ukuthi ngayikhipha kubo
ngayikhipha futhi nasemqashweni-ke laphana umphakathi wawubona ubhalele la sikhona lapha kwi-file na uthi umphakathi wawubona awukhona ngasikhipha yabo. Okay bafo. Ya nganqaba ukuyisayina-ke ngakhontatha abameli bami mangikhontatha abameli bathi abameli no isayine lento ngoba vele into engekho. Okay. Ngoba wena uthi wona into engekho ngesite lakho ngathi mina yes into engekho. Yes, phela we need to acknowledge ukuthi sideliver ngithebo because if ungayideliver therefore enkantolo yoba umuntu angathi uphikisana yabo. Okay, South Africa njengoba ngithi ngiyacela ukuthi sibambe le video kwamanje sizoba nawo mhlawumbe part 2 wayo because kusafuneka ngi-engage nama stakeholders ethu obaba oDecember Mpanza Dokotela engizocela ukuthi bangisebenzele ucase kamfowethu badile naye because sifuna ukubuyisa umfowethu ewuyena akwazi ukufesa ke i-life going forward umuntu okhululekile kula market angambambile othando lomjolo nokusetshenziswa ingane kabuhlungu kuyona ukhona ku nango khona sinathi isithombe sikasisi asazi ke kuzoba kuyena ukuthi usifakile yini le gcini kwevideo but ke niyobuka ivideo nina sekuyoba kunini ukuthi ke egcineni ningathi umkhwanazi wathi kuzobe kukuyena ukuthi isithombe njengoba ngikhuluma manje siyavela nibone ukuthi ke usiso njani lo muhle kanjani nawe mhlawumbe ungalingeka nawe uyijonga uma ekwazi ukuthi abamba amadoda amangaka amathatha waqhi amakhanda onke avela wafake la emathangeni abamba wathi wele bo happy new year kudume kucima ibani. Hayi mina ngidabukela kumzulu wami ngoba yabo isimo sakhe webekusiza kakhulu ubone ukuthi umuntu omuhla nje bamhlukumezelana uzukholwe ngoba kuningi le nezwa ukuthi kuthiwa muhle asazi ke kule producer ucabanga ukuthi kumanje la ekhona lo muntu ukephi because ngeke kuhle uhlele yabo kukhona umunye mhlaba nawo sebanjiwe naye but ke hey mfethu no ngiyabonga bafuka ukuthi uvele mfethu usibone mne wethu nokuthi nje ube kudaba lakho kuthina sizozama nathi ukwenza ngamandla ethu mfethu ukuthi kulekelele. Hayi anginankinga ngiyakuthokozela indlela yaphambili ngoba nakubo labana abashoyo ku statement athi ngabakhomba ngebha bathe they are willing ukuthi babe ufakazi court bayisho lonto ukuthi into engekho kade bamgcina kuthiwa into akade ayiqala leyo ukuthi uyahlukumezeka vele. Okay no siyabonga mfethu. Noba afoke lo shayela truck yabo uma efuna ukuvela naye angavela sikwazi ukulekela naye angagcina sesibulala emgwaqeni la ngama truck la ngithi yabo ngoba mhlawumbe ebhekene nale nkinga abhekene nayo because uma kulimela ingqondo mfethu umzimba uyalimala yabo ungabona kuphunyuka ama truck benza ingozi kanti umuntu uhamba ngetruck nje uphazamisekile naye we are willing izandla zakhona sivule njengenhlangano ithweleni ukuthi amadoda wozani bafethu sibangulane lameva lawa ngoba indoda engakhali igcina yenza umonakalo okuhlula amadoda kuyabikwa asikhulumeni ngalama issues eGBV esibhekene nayo nathi njengabantu besilisa njengoba kwenzeka nakubantu besimame nezingane yilokho nje ngane zakwethu siyanibonga uthando enisipha lona lapha esihlangana khona siyanithanda nathi ngenhlangano ithuleleni kuphi nakuphi lani khona siyabonga nisale kahle emakhaya.